Ayike bahlali, kuyacaca ukuthi mawuke waba umuntu othanda abantu besilisa kakhulu phambilini, akube kusaba lula ukuthi ushintshe. Noma-ke phela abanye bayilwela lonto ukuthi bashintshe, kodwa abanye akubi lula ngoba uMampintsha uzothi mephuma eba negigi, wena usala endlini, usala la uchatha nabantu angazi wena ukuthi uyachatha nabo. Awume-ke ngize nendaba mhlali. Hhayi-ke bahlali, kuthe kwaba nevidiyo lapho ephostiwe ukuthi uBabes Wodumo. Shuthi uMampintsha uthe ephumile eziyele mhlambe unegigi or something nje ephumile, yena usala ahlale efonini enze ama-video call nabo SK Khoza. Hhayi, shuthi ishayileke manje. U-SK Khoza wenza ama-video call manje noBabes Wodumo, umbone noBabes Wodumo akasancumi kanje uze akhothe ama-lips. Uyabona phela ukuthi leya video eyake yaduma ngo-SK Khoza, abaningi besifazane sesingasho nje phela sithi asiyifuni ngoba yini, abanye abantu besilisa abayenzi leya nto, kanti leya nto phela iyadingakala. So uzobona-ke nabo Babes Wodumo nje bemsmayilela nje bemncumela, kukhona okushaya amanzi. Leya video yathatha indawo, okusho ukuthi bobhuti bami nyusana amasokisi. Indaba SK Khoza nje leyo kulokhuzayo kushaya ivosho ngekhanda kuyilokhuzane vele ayenze njalo ayenzakalise. Ake nizame ngoba nizosala nizothi niphumile nike emsebenzini sesisala kube kwenziwa ama-video call nobo SK. Ubonile nje ukuncuma kwakhe ukuthi indaba ebezilaphaya okushuthi bezimnandi bezicosisa amathe. So anibhekeni le ndaba abahlali. Umuntu ningathi niyamhlanza nihambisa ama-video akhe ahambe viral ngoba ningafuni iy'tshela ukuthi niyamhlanza, kanti ilana idayisa omakoti benu ngampela kuyena. Uyabona manje Babes Wodumo no-SK Khoza manje bayithupha ziye egwayini. Ngiyacela bahlali ningakhohlwa ukungisubscribe-ela, ningilaykhele, ningifollowe, ngizonenzela nami iy'ndaba ezimnandi bahlali engizobe nginilandela zona nginithi kuzona. Ngiyanithanda.